Zingamashumi 26 kuNhlaba kusihlwa ngoLwesihlanu la kuMzansi Wethu Channel 163. Nawe Nkosi, manginibingelele, nginamukele. Nanku umhlahlo wesimo sezulu wanamhlanje kusihlwa kanjalo nakusasa. Ake sibheke isifundazwe sokuqala sakhona lapha namukeli endaweni ezilaphana ko-Eastern Cape, eMonti lihle ngempela izulu licwathile, amazinga okushisa ku-12 no-22. Sisekhona Eastern Cape koGqeberha, mbukeli, lihle licwathile izulu, amazinga okushisa ku-10 naye laphana u-20. Hlabele phambili sibheke kusifundazwe sethu sakhona laphana Free State, Bloemfontein, nakhona zobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-3 no-20. Sisekhona laphana Free State laphana koSasolburg, kuzobe sisikaze ngamafuke khona izulu, amazinga okushisa ku-10 no-21. Sibheka nje kusifundazwe sakhona la eGauteng, koJohannesburg, zobe limboze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-12 no-18. Kanti makhona laphana eVereeniging, ko-Orange Farm, ko-Palm Springs, nakhona-ke zobe limboze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-10 no-21. Mbukeli, okhona kusasa endaweni ezilaphana eThekwini, KwaMashu, Sinqawinqawini, eTshelimnyama, zobe limboze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-15 laphana u-21. Ukhona laphana eMgungundlovu koBhulwa, bukeli, nakhona-ke zobe limboze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-8 no-22. Kanti-ke uma ubheka nje kusasa ukuthi izobe limi kanjani izulu laphana eLimpopo, koPhalaborwa, koTzaneen, zobe limboze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-16 no-19. Sisekhona laphana mbukeli eLimpopo, koPolokwane, zobe limboze ngamafu ngempela izulu, amazinga okushisa ku-11 naye laphana u-19. Kanti kuyakusasa uma ukhona laphana eMpumalanga, eMbombela, mbukeli, kunemkhizo ezoyilindela, amazinga okushisa ku-13 laphana u-19. Obheke nje kusasa uma ukhona laphana eSecunda, hamba njalo siyofika laphana ku-Piet Retief, Standerton, nakhona kunemkhizo ezoyilindela, amazinga okushisa ku-9 laphana u-20. Obheke nje mbukeli okho laphana North West, Mahikeng, khona-ke ezobe limboze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-12 no-24. Sisekhona North West, Rustenburg, nakhona-ke mbukeli izobe limboze ngamafu izulu, amazinga okushisa kuye laphana u-14 nalaphana u-23. Obheke nje makhona laphana Northern Cape, Kimberley, lihle ngempela izulu, amazinga okushisa kuye u-6 no-21. Sisekhona laphana Northern Cape, Upington, izobe iphumile inhlamvu yelanga, amazinga okushisa phakathi kwakhe u-5 no-24. Sibheka kwisifundazwe sakhona laphana kusasa laphana Western Cape, Cape Town, Gugulethu, lihle ngempela izulu, amazinga okushisa kuye laphana u-10 naye laphana u-15. Obheke nje makhona laphana ko-George, mbukeli, ko-Springbok, lihle ngempela izulu, amazinga okushisa ku-10 no-17. Mina nginguDixie Dube kumthetho Abel Adolfas unqabuhle lamdlalo, sengithi bekulo umhlahlo wakho wesimo sezulu namhlanje nakusasa. Ngithi kini nonke emakhaya, Nkosi thela umusa.